Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Africa, the land of my parents. Sise Africa, sise South Africa, sikwaZulu. Sikuphi? Sise Pietermaritzburg, sikwandonga ibomvu. Sise sigodini sethu silokufa. La isikhona sikwenza konke lokhuzi. Sikwenza konke lokhuzi. Right. Africa, my continent, uthi abesize ngalo. Bekunomhlangano la eCity Hall. Umhlangano omkhulu ohlanganisa uhlangothi besingaze silibone, sikhulume nalo uhlangothi lwaseGoli. Usizwe behlile beza la bazohlangana nobani? No MEC, uzohlangana nobani? Nundimangulu. Nansi ke into wena ongazi. Into eyenzekile la, a long distance itake, Durban long. Bahoxise amandla abo. Mabe hoxisa amandla abo athi nansi inkinga asibathethela abantu. Nansi inkinga. Bathe mabe hoxisa amandla abo. Welokhuza keningiyeke lokhuza. Ngiyenzela ukuthi mase ngiza la umuntu sesimdalele si live on Facebook nikhuluma nabantu base South Africa. Wonke umuntu ongalwazi lo ukuthi nihamba ngani uzolwazi ezisikhuluma. Yikho ngithi ngiqale ngichazele umuntu ongazi ukuthi yini isibela. iDurban Long ithe yona ihoxisa amandla ayo wadonsa. Mayigodla amandla yini begodla amandla okusebenza. Bathi bona u1 ama-permit awekho. U1 lo ama-permit abo. Number 2 bathi umzila yabo yaseTranscorp nomzila waseMaritzburg awukho kulawo ma-permit. That's why bethi ama-permit awekho. Bathi ke imoto zabo ziboshiwe. Zaboshwa ngokubona ukuthi okunye kusemthethweni okunye akukho emthethweni. Inkulumo yabo leyo. Inkulumo yabo ithushane uyabopha. Awuthi ukuma sikhulume bese uyaqhubeka nomsebenzi. Ilezo zinto engizaziyo. Ngeke ngaba nenhlanhla ke yokusondela eduze kwamaphepha ngoba kuthiwa ukuze uthole ipermit ufike kube association. Uthi association umsweli siyamazi. Usho association. Bese kuthathwa leyo ncwadi yakuphi iya kumasipala. Ethi umasipala cha nginaso istand. Yes, athi nginaso istand. Bese kuthathwa leyo maphepha incwadi association, incwadi kamasipala, sekuyiwa phike manje kwi Department of Transport. Nanka amaphepha transport mina ngisebenzisa lo mzila. Bese tu transport mase nivumelene phela mina ngizokusayina lokho aninikeze. Kodwa ngathi ngapha kwenzekanga kanjalo. Inkinga ithi incwadi engayibona eqhamuka association waseTranscorp ithi laba ngiyabaza beDurban Law. Makufika kwamasipala uthi umasipala incwadi yokuqala ka-acting MM ithi laba ngiyabazi. Kusho acting MM waphike manje kwasemvuti. Bese kuthi emini kuphume enye incwadi esivela uMM okuthutha ogcweleke o-full time. Ukuthi angazi ukuthi wenzanya kube khona u-acting MM bese kuba khona no-MM. Kodwa indaba yaseTranscorp yasemvoti yayimi kanjalo MM bawu2. Ngokhipha ekuseni incwadi wathi ngiyabaza beDurban Law. Oyikhipha emini owu-full manje owu-full time. Uthi angibazi. Kushuthi anginaso ispace sokusebenza. Kwabhalwa ke lezo ncwadi ke inkinga ifike yaba lapho ngoba abanye bathi thina sivunyiwe. Kusho ukuthi khona sebehamba no-acting MM othi mina ngiyabazi lapha. Khona osethi uthi uMM oqashwe full time ayangibazi ulayini anginawo. Suka lapho ke eyama-permit ke imi kanjalo ke indaba yemzila ngisho lemzila ewu2 uTranscorp abakhala hayi yaseMaritzburg angithola incwadi yakho kodwa engayithole yaseTranscorp ukuthi imi kanjalo. Ukhumbula ukuthi iTranscorp uzothola omunye. iTranscorp ifika kanjani emvuti? Cha umasipala ophethe wasemvuti. iTranscorp ingaphansi komvuti. Uma ufuna izinto eTranscorp lezo zinto uzoyithola kuphi? Zilawulwa yini umvuti. Into confusion enkulu yokuqala ngiyibonile mina ngafike ngayipick up ukuthi kuphume incwadi eziwu2 ephume eofisini elilodwa zikhuluma izinto eziwu2 ezingafani. Kodwa masingabona icontent yencwadi uzobona ukuthi incwadi umthetho khona ziwu3. Uma iaddresswa incwadi si-addresswa yilona othi umzila ukho kahle kodwa ureference le yancwadi ethi akabazi lona i-addressa ifika iquote incwadi ka-acting MM. U-acting MM kade kuthiwe into yakhe no ibe wrong le ncwadi ka-acting MM. Kodwa masingaya ama-content ke sizolenza ithuba ke siyifunde kahle lezi ncwadi ngoba
into yomzila ibe lapho ke eTranscorp lokho engikuzwile uma ngisondela ngize siyofika kwi-department siyofuna ama-permit bethi laba bami ngokuthi yes nitha khona ama-permit kodwa imzila ayikho. Yilapho engingene khona ngafika ngabona kunale discrepancy ebekhona, kodwa ngokuhamba kwesikhathi kwaba ngazi ukuthi lento siyixazululiwe. Ukuthi yayixazulule kanjani-ke angazi. Nakhu-ke okwenzakalayo ngoba umuntu sezobuza ukuthi igoli leli igoli manje ezakithi la kodwa futhi isegoli lezi manje kanjani. Abanye bathi sifuna ukusebenza, thina sifuna ukusebenza manje ukuthinteka kwa-Durban Station thina kuphazamise thina. Sathi-ke abantu asibakhulumeli siyabacinga wathiwa namba bayifikele bonke la bayifikele bonke. Uya ngonya manje ubambe ikhefu lapha bamabaso oyichaza ukuthi ubani inhlangano yiphi bese-ke uyasithatha through. Ngeke ngibuze lutho uzosithatha through. Abasondele abanye cha asibingelele kwingwenya nasebhakedeni layo. Thank you. Okhulumayo uVusi Mabaso uyi-PRO yakasize transport esuka ePark Station. Njengoba silapha ke sizinhlangano eziningi esisebenza nazo esenza nazo amabanga amade. Sifisa nje ukuthi silungiseke le statement. Asisufakwa kwipolitiki yaseDurban Station nohulumeni. Sicela ungafakwa kuleyo politiki. Thina sinemphakathi esuka kwaNongoma, Lunde, Newcastle, Vryheid, eDanti. Sine efanele sisuse eThekwini ibuyele emakhaya. Sisuse ko-Port Shepstone naseGoli ibuyele emakhaya eThekwini. Asisuhlukunyezwe eThekwini ukuthi asisungene eThekwini sithathelwe imali imoto zethu mangene eThekwini. Asingeni thina kuleyo politiki yonke abanayo nohulumeni. Futhi inqubo mgomo ithi njoba seho-association makukhona la singaboni kahle khona asihlaleni phansi sibonisana. Basibukela phansi ke laba bathi thina sokuqaba ngeke beze bezohlala nathi uzoxoxa nathi abe-Durban long. Ilokho nje sicela ukuthi uhulumeni akabe ne-fair ngoba ukuba kwenziwe kaNongoma, eMnambithi, ePark City ngabe sekufika ama-breakdown lapha eDurban Station. Asuse lezi imoto evalile kulayishwe umphakathi. Kodwa uhulumeni mangabe ukuthi akayixazulule lenkinga usasebenzisa ipolitiki ukuthi sizothatha istatement siyibona ngo-2025. Sizocela thina ukunika ishanda lokuthi abantu esibalethayo sibuyele nabo emuva. Chazela umuntu ngeshanda Mabaso phela lapho indawo yokulayishela. Okay, ngifuna iphuma imigodi ka-350 ukuthi njoba kukhona lezi ingane nje nalomphakathi ohlele eThekwini. Sizomisa umbhobho sithi hayi so wozana endaweni ethize sanithatha khona senibuyisele endaweni zenu no. Kodwa inhloso yethu ayikho lapho. Isekutheni iDurban Station ayihlali nathi njoba siyila sonke. Ikhulume nathi ukuthi sinenkinga ethize nohulumeni, sicela nibe niqhubeka nani nithutha umphakathi esavumelana ukuthi kuyoba ukamina kawena. Sebeyasiphuca ke lelo lungelo. Mase bethi eThekwini imoto engena khona ithathelwe imali. Kodwa nje sicela lokho ukuthi noma uza kwethu bezo-eda la kushiwa khona asisukuphazanyiswa thina asingeni indawo enkingeni yabo nehulumeni ngoba siyazi kwabona abasichazelanga. So-ke iy'moto zethu azisuvinjwa. Ayisenelisi lento ukuthi kusazokhulunywa ngaleli yaviki ngoba njengamanje kuney'ngane ey'qhinqile la bezingazi ukuthi izolala dleni. Nabantu abasuka ngaphandle bathathelwe imali uma bengena eThekwini. Yibo bona labantu abanenkinga. Iy'nkinga zabo abasuwufaka phezu kwethu. Abasolvele iy'nkinga zabo nohulumeni. Thina sisusa abantu asibasusa khona sibalethe eThekwini. Bethathwe lapho eThekwini besiwe emadolobheni. If kuwukuthi kusathiwa kusasetshenziswana kodwa mase kuwukuthi-ke lento ekuthiwa yi-joint venture ayisasebenzi naye ibekwe icala ukuthi hhayi into eyi-joint venture ayisasebenzi. Sibone-ke nathi ukuthi ukuya phambili siya kanjani. Ungakahambi mfowethu njengamanje ade nela emhlanganweni isinqumo esiqondile ngoba ngifuna umuntu acaceleke
isinqumo esiqondile sithini. U1 uzothi thina siwusizwe nezinhlangano esihamba naso imention, thina sisebenza nini, siyaqala noma sisebenzi, sisamile, sisalindile. Ithini into isinqumo nje umuntu olapha emgwaqweni othi yena ufuna ukuya ekhaya. Asikho isinqumo esilethwa undunankulu. Sazolalela. Sazophuma futhi ayobalalela nabanye bahambele emakubo. Makuthiwa usavakashile umuntu usaye kamalume wakhe amlinde athi uyozabuye kuphinde kuyomlalela futhi ngelinye ilanga. Sithini ngalomphakathi ohlukunyezwayo ungahanjiswa? Uthi kulomhlangano athi nikuwona ayikho into ebambekayo. Sazoba nomunye umhlangano futhi basazobancenga laba bathi aba-attendanga meeting. Africa my continent, Africa my home. Insizwe nohamba nazo angazi noma ikhona ezinye mawusuqedile ukuyiphothula. Ngagalela nje. Ngagalela ezinye ekhona obaba. Awunduna uthwala. Induna uthwala. Induna uthwala kufanele ibaleke. Buye be induna le ekhaya eMnambithi. Aphinde abe yilunga. Manje yawuyiko siyacela nje phela ukuthi ubuholi buka Santakho mangabe ukuthi kudinga bungelelele ku-national, hayi akeyiye phezulu ngoba isizwe ngathi ayikho lento ekhulunywayo. Ayikho. Kusakhandwa nje i-document ukuthi namhlanje sibe nomhlangano. Insuku ziyaphela mabaso. Yileyo nkinga ke khona ingane zivalile semaresi ingane kuyavalwa next week. Lama interview nje kusaxoxwa indaba ukuthi kusayophindwa kuhlanganwe nabanye ngamaviki ezayo. Kodwa ingane ziyanetha lapha endleleni. Africa my continent nizwela sibakhulumeli. Kusho ukuthi ke uma mina ngikhuluma njengomuntu ophethe i-traffic, mina ngikhuluma nomuntu. Ngithi nje mangiyotshela abantu ngithi i-long distance KZN ezinye ikhona or ezinye azikho ngithini, mina ungiguide nje lapho ngithini. Ngithi ikhona ora iy'nqolo ikhona noma hayi sisayobamba umhlangano manje ebusuku mhlambe ekuseni kuyosa sesinalo ikhambeni yeliya phambili ukuthi thina senze njani ke ngokwethu. Kodwa nje akukho kusenelisile kule nto. Ake ngithembe wena mabaso ukuthi ke ekuseni mawuvuka mina uyalazi lami ucinga alivalo. Uzongishayela noma isikhathi sini ngithi Nkosi yami ke ngithi ngiyongena nje ngithi hayi bakhona abathi bayasebenza abanye bathi abasebenzi. Okwamanje nje kusami kanjalo. Abantu bakwathwala mathi bavula omunye umhlangano. Thina asimile thina ukubaletha yonke la madolobha. Onina niyabaletha. Wonke umuntu osuka kwenoma yiliphi idolobha. Indaba ukuphuphula uzofaka ethikini futhi ke siyabacela ukuthi hayi abame la ekuthatheni imali ngoba siyoze sifike khona sizobabona ukuthi ngoba laba bathatha imali emotweni. Kuyosuke kube kwelinye igame makuma le. Khona igame ngangena kulona. Hayi number 2 wona ukhona kuyofika ku number 7. Nama kya 7. Okwamanje nize neutral. Sise ku number 1 nje ukuthi hayi sicela ukuthi inkinga zabo abasolve bodwa kungathathwa imali emotweni lezi. Yes. Eqondene nalezi inhlangano zonke. Africa my continent, Africa my home. Siyacela bakithi engazuthi mhlambe lento ingashesha. Bengaba kuhle ngempela kube mhlambe khona nama timelines afakiwe ukuthi okay nama time frames ukuthi uyabona mhlambe makuqedwe kube kuthiwa kusasa kuzoba khona umhlangano wespecial 5 aside. Mina kube bekuthiwa sikhuluma into enjalo ukuthi kuno 5 aside, u5 wangapha, u5 wangapha bese kuba ke uhulumeni la. Sikhulume lento sibonga ukuthi kuphi la singabamba khona state ngoba nami ngempela ayikho into engizoyikhuluma ethi khona ngizothembisa mina ngithembise lutho sebeyisholo mina okwami ukuyosho ukuthi imoto angiyiboni kuphela. Kona kuyahlupha vele lento nohulumeni ngoba inobuhle nobubi. Uyabona kuba kusasebenza ngale yaminyakanyana eWondosi. Ingabe lama 55 ngoyo okhuluma ngabo uhambe obalanda bonke. Kuthiwe kukaze kusekuseni kukhulunywe kuphunywe nesolution. Kodwa ngoba manje vele abantu mhlambe kune agenda ke lesingayazi thina eqhutshwayo. Siyabonga kakhulu ukuthi phela akuba ukuthi umntana wakho nomzawa wakho usuke uzoforce ukuthi umfake ngenkani kwiRAS. Akwenzeki nje. Awuphinda siyazi ukuthi kunehlobo lezi egodliwe ukuthiwa ukuthi makunyakaziswa bese sizajijelwa elokhu nje lembonini.
thina sazi ukuthi irasi yaziwe ukuthi inhlangano ethize kuphela kunamba bani. Mangabe kube nephase enye ukuthi abe kunempi ixazulula kuyashiya ukuthi hayi sithe ueda nga 2 members kube semthethweni. Yes. La kune replacement. Phuma omunye kungena omunye. Awufaka omunye. Mangabe sekuthi kuyafakwa futhi ngabe baphumela bala phela ukuthi hayi ngoba sekukhona izihlobo zethu sicela uku-amenda lo mthetho ukuthi kuvulwa u-phase 4. Somkhana ningahambi phela nonke naye ingonya kwesana ebhakedeni madoda. Ngingahambi indoda ingafaki ongaphansi ka 200. Natha uyalizwa igiya la khona. Amagiya nje akhona. Kuthiwa u7 kodwa kwamanje sekugiya number 1. Siyabonga kakhulu bafowethu ukuthi ke nithathe abantu fakani badla engonyeni. Cha Africa my continent mina okwami lokho bakithi inkosi yami akukho kunye engikwaziyo. Kodwa ke sibona ukuthi kuphi singabuya nakho. Was vele shaya ibhakethi. Okay. Akya. Thank you. Awulidilikile igoli. Akhiza ama 200. Nanti igoli awulidilikile. Naza akuze kufika igoli ikhiza ama 10 rand. Akya. Nanti lidilikile igoli matho. Badilikile futhi. Akya. Mabuya ndomtekhe. Siyabonga lokhu awulokhu uzakwangena lokhu uzakwangena tshebe awukangeni tshebe nanti igoli obhuti badilikile akya igoli dilikile igoli dilikile hayi yes ithe nanti igoli dilikile siyabonga kakhulu. Thank you so much. Siyabonga ngwenya hayi nazo Mangathi sisayithathe khona. Hayi sondela la engonyeni. Siyabonga. Thank you. Siyabonga. Sondela engonyeni. Kulungile qawe manje. Iye khona. Tozama na thank you. Siyabonga kakhulu. Thank you so much. Thank you. Nangu sekwadlala ngathi kakhulu asenawo nalo nembezi ukuthi ngizalwe ngathi asithandi kahle. Angisathandi kahle. Unengane eqinqida nje impela uthunembeza afakho angisena unembeza kasi nawo angithi njengoba sithi umphakathi awubuyisele awuthutheke ngendlela eright kodwa nje akusudlalwa ngathi ngoba awukho umhlangano ohlalwayo ukuthi bafowethu nakho kwenzakala. Yes. Bamwezolo bekuhlangane zonke inhlangano zizama ukuthi ngabe ziyaxoxisana ngokuhlala. Yes. Bathi abafowethu bangcono bona bahlangana noqhubha. No siyabonga kakhulu bafowethu. Bukela phansi ke. Yes. Abantu bonke osebenza la. Siyabonga kakhulu. Nangu nondaba uthi ke siye kuye kodwa somtshela le ndaba. Ikhona lesingakuthola kule ndawo. Siyabhizi. Ngisadinga ngifuna uhlalo salinda uhlalo senze ukuthi thina uhlalo silinde nje uhlalo salinde nango uhlalo senze ukuthi bathini silinde wena hlalo silindile bakithi sifuna ukuthi siphethe igama elithi kuqalwa nini ukusebenza yabo into esilindile thina yazi ngilindele izinto eziningi ngilinde ukuthi kuqalwa nini ukusebenza kuphela lokho kufuna sikuzwe qale ibhaketini asiqale ngebhakede bese ke nisixoxela ukuthi simi kanjani siqala nini umuntu ukusebenza empeleni faka nakho ukuze sikhulu si live on Facebook ukhuluma nabantu base South Africa ubaba zethule ukuthi ubani umele inhlangano siqala nini ukusebenza igama lami nguVelanto wakwaThwala ngizalelwe eMnambithi ke e150
ngusihlalo wakwaSizwe Transport eGoli okuyiyona inhlangano enkulu elayisha cishe u95% wamadolobha la eKZN isuke eGoli ePark Station ize la. So ke okokuqala kufuneka sixolise kubagibeli ukuthi isimo esenzeke eDurban Station besingafanelanga senzeke. Ngoba thina siyama long distance wonke lawo esisebenza nje lemizila emide siba nemhlangano esiba nayo empeleni kuba kabili ngonyaka lapha eNewcastle. Siye siyithatha ukuthi iNewcastle iphakathi nendawo. Umuntu osuka eMbazwane uze eNewcastle, osuka ePortshepstone, eMatatiyela kanjalo. Siye sihlangane lapha ngoJuni sikhuluma ngokukhushulwa kwemali. Bese siphinde sihlangana end of November noma ekuqaleni kaDisemba sesikhuluma ngani ngokugadwa komsebenzi wethu. Sigada inike manje ukuthi umsebenzi wethu ngoba phela thina kwi long distance sisebenza kancane. Isona isikhathi sokuqala ukuthi sisebenze ke lesi. Ngaleyo ndlela kufanele siuvikele ngayo yonke indlela ebantwini abasebenza ama local abaqhamuka sebezosebenza umsebenzi ebesiveli siusebenza. So ingakho ke siphoxekile ngesenzo senziwe iDurban Station. Ngoba iDurban Station ayifikanga emhlanganweni ebese ibizile yakulonyaka. Labi ingafika ihlale nathi phansi sixoxe isichazele inkinga zayo. Bese siyincedisa emgudwini okumele ihambe ukuze ilungise inkinga zayo. Ivele yaqhamuka isithi imisa ukusebenza ngaphandle kokuhlala nathi. Isimisile cishe la kuOctober kwaba yi4 days. Sayicela ukuthi ayisondele ayangafuni ukusondela. Seyiphinde isimisile mhlawumbe namhlanje usuku lwesi8 mangaphosisi. Mawungabuka ke lezi insuku ziwu12 manje. Isimisa ngesikhathi esibike ngoba ingane zesikolo ziyaphuma ziyovakasha, ziphuma ezinye emares zixakekile bona bamisa ukusebenza. Mawungathi uyabuka ke ubani ohlukumezekile lapho? Umgibeli yithi thina ama association. Ugovernment akamlayisha umuntu. Akahlukumezeki kulesimo. So ke besingekho ke isidingo sokuthi kube size sifike la. Ngoba besingahlala sikulungise nathi akusho ukuthi sithi konke kuhamba kahle ngasesayidini lika government. Njoba ngeke ngachaza before ukuthi uShanela thina wakhandwa yithi thina abantu bamatekisi. iDurban Station iyabanye babo abakhanda uShanela bampela bemfuna kakhulu. Bethu uzosiza ekuthenini akhipha abantu abangafanelanga ukusebenza emsebenzini wethu. Manje ngiyaxakeka mase kuyiba abakhala ngoShanela. Thina ke siyama long distance wonke sithi uShanela siyamfuna sesimcelile noMEC ukuthi akandise inamba uShanela ashoda amaphoyisa kaShanela. Aphinda andise ama hours awasebenzayo bengasebenza emini kuphela nasebusuku basebenza. Ngoba into eyenzakalayo lezi imoto ezilayisha emahostel emahlathini ngo12 o-driver basuke kade berank imini yonke. Bekhathele bethatha imoto ngo8 ngo9 belayisha abantu bese zenza ingozi. Imphakathi ize kithi thina boshemeni balezi inhlangano izothi silahlekelwe umuntu wakithi obegibela imoto asimazi ukuthi ushonile. Kufanele sifuneke thina ukuthi le moto ayikho imoto ekuthiwa ithola ingozi endaweni ethile. Sekuwumsebenzi wethu sifuna imoto seyithola imoto yelocal obekungamelanga ihambe kule ndawo. So ke into kaShanela ayihlangani nalokho. Mhlawumbe iDurban Station inkinga nohulumeni ngokwayo kodwa hayi lokho okukaShanela. Angikholwa ukuthi ngayiyo ethi uShanela imfuni ngoba yiye yathi asiqala uShanela. So ke thina phela ukwazi ukuthi awuyidingi law enforcement la eSouth Africa. Uyayidinga law enforcement. So ke siphoxekile nje ngoba phela woza kwethu siphila naphela kodwa isenza abasenzile ayisiphoxile ngoba simhlukumezile umuntu. Lo muntu esimhlukumezile khona umuntu obengenayo nemali ogibela obegalelwa imali. Thina abantu abafika erenke ababuye ekolweni kakhulu yefika umuntu athi leyo ngane ithi ngishoda ngemali engango 100 rand ngifuna ukuye ekhaya imali iphelile simgcwalisele simgibeze ahamba ekhaya. Njengamanje abantu ba stranded all over. Ngoba okubi futhi okwenziwa iDurban Station imoto zethu ke suke eGoli ngoba sonke siyama long distance siyasebenza siletha abantu eThekwini. Asikhoni ukubuya nabo. Imoto zethu mafika eThekwini zishaya udifu. Ezinye zithi nafika hlukumezeke ethathelwe imali. Uyakubona ke lokho ukuthi sekukhulu umthetho. So mangabe ke ngokwesitekisi
imoto zethu mazingalayishanga namhlanje kadumisa ukulayisha wena kusasa afuna uqala udedele imoto zethu ulayishe zodwa wena ulayishe ngelilandelayo manje ke mangabe imoto zethu uzomisa 8 days mase sibuya thina uzosidedela nisilayisha u8 days wena usamile umthetho waserenke waserenke lo phela ngithi unika umthetho futhi esiwusayinayo sobabili uthi ayikho ushintsho lokwenzeka erenke singazange sihlale phansi sisayina ama agreement sobabili okusebenzisana so submit kuhulumeni asikhandele ipermit ngalayo ma agreement so ke uthi ke lo mthetho ufanele sihlale phansi uchaza inkinga yakho cha angifuni kulayishwe kulezi insuku ngesimo esinje sithi hayi why sivimba ukulayisha yini singake sithathele endlela ukuze silungise leyo nkinga so akwenzekanga eDurban Station ipermit yami or operating license yami iyangigunyaza ukuthi ngisuke ePark Station ngiye eDurban Station ngiyalayisha ngibuya back ngomzilo ofanayo so ke masungincisha ithuba lokulayisha awuphuli nomthetho ngoba lo muntu engumlethile ufuna ngiphinde ngimbuyisele eGoli so ke yingakho sithi lento abayithathile beyingafanelanga izifike la besingekho isidingo zikhona indlela okay kusho ukuthi nje kusuka manje ithini into khona ukusuka manje bas utheke uMEC ucela simele ngoba inhloso zethu sigcwele lonke iMaritzburg le ithawini sizimisela ukuthi kusasa ekseni sivukele erenke eDurban Station siyolayishela imoto zethu ezinelungelo lokulayisha so ke uMEC uthi ke manini kancane ngicela ukuninginika ithuba so ke sesimile silinde yena ke ngeke sibuyele naseGoli sizolala la sibhuke silinde kuze athi uMEC sekulungileke wozani ngiyahluleka wozani nolayishela imoto Africa my continent siyabonga kakhulu bakuthwala siyabonga mfowethu ngiyabonga ukuxhumana uthi ngaze sibonane kahle ebuso nobuso siyabonga kakhulu ngizocela before nenze yonke into ukuthi ningifonele nasebusuku kwenze ukuthi umgibeli azi ukuthi kwenzakalani ngasikhathi sini ngiyabonga kakhulu baba thank you so much siyabonga awusemfuthi hayi ungahambi nalo sweet lo thank you Africa my continent siyabonga kakhulu nesizwele sikwangengetshe okwamanje inzuba ikay uphuma kwantombe emgonqweni kodwa okwami ukuthi ngimlandele information kuma reliable sources asikhuluma indaba ama corridors hayi inzwa bethi hayo mana sikutheni I thank you